Sanibonani bafowethu. Inxusa lendlamlenze leli phansi emntubatuba kaNkuma kaXoshwa. Kade yagcinana kodwa ngila ngizogcizelela noma kukho konke okwashiwo inkosi uMaskandi ukuthi ke sizwe sonke sika Maskandi. Mangikhuluma ngesizwe sonke noma ngathi nje ma Blue Nation ngoba mangikhuluma ngama Blue Nation ngikhuluma ngesizwe sonke sika Maskandi ngithi siphumile ezintweni zomncintiswano, especially i-top 10 yasoKhuzani FM asekho lapho nekuphinde ubona ama Blue Nation ezimbandakanye axatshenwe kodwa sidedela omama Africa ukuthi bacoshe imvuthu lese sishile thina. Imncintiswana yendondo, imncintiswana yemicimbi, kuyonke imncintiswana njengoba inkosi uMaskandi yamemezela asekho lapho. Inkosi uMaskandi ayisayimbandakanye nemncintiswana ekhona, sesidedela omama Africa ukuthi bacoshe imvuthu. Lokho ngikusho lokho ngingancethisi lokho. Ngikusho nje straight ngoba ayikho into esingayinqobi. Engisho ukuthi ke thina njengama Blue Nation noma uKhuzani njengomholi kuyomela ukuthi appointe umfana noma ngabe upointa ngenza nje umzekelo okanye upointa uSikolethu okanye upointa uLokhuza umkhulekelwa okanye upointa uNjoko noma ngabe ubani umfana kambona ukuthi uyadeserve ukuthi angene enyathelweni zakhe aqoqe zonke indondo nemncintiswana ayiwini bekhona benjalo. Mina ngikhuluma ngomama Africa nabalandeli abangagcwali iquantum kuphela, mina ngikhuluma ngomuntu onabalandeli. That is why ukuthi thina njengama Blue Nation uma sizo celebrate asikho isidingo sokuthi sihambe sokwenza after tears sihlaba inkomo eyodwa bese sithi sisenze umcimbi celebrate ingoma yonyaka njengoba sahlukanisa unyaka. Kumele ukuthi ithathe isikhathi into yakho ihlele kahle, kube njengathi wenza imanifesto, kwenza iEFF noma iANC lapho enza khona umcimbi ihlangana nabalandeli bayibonke. Nathi njengama Blue Nation uma sihlangana angeke kufanele kuhlatshwe inkomo ezingaphezulu kwekhulu ebese siyenzele istadium. Asiyenzeli esibayeni somunye umfana komunye umuzi noma sokwenzela emandaba esibayeni sakhona, siyenze lonto le senzela kuphi e-stadium okanye siyenze Orlando noma eMusmabhida lapho kuba kugcwele khona ama Blue Nation kuBlue yonke indawo, uBlue yonke indawo. Sengisho ukuthi ke loyo mfana opointwa uKhuzani yena umfana lo sokwathi ukuthi simthathise indondo sivote senze yonke into nezimfana zakhona ukuthi senze lonto le. Njengamanje inkosi uMaskandi ayisekho ezingeni lokuqhathaniswa nokuthi ahlanganiswe nabantu abanjengomama Africa, abantu abangakwazi ukucula, abantu abangaseshi competition. Phela kuyacaca sihambela sona. Ngithi mabhinqa wonke, uma ngithi mabhinqa ngikhuluma ngama Blue Nation, akekho umuntu onomlandeli lapha kuMaskandi. Abalandeli bonke abakaKhuzani kuyaziwa ama Blue Nation. Ngithi ke siyayibophezela kulonyaka ukuthi yonke into eyobishiwe inkosi uMaskandi kuyomela silalele, kodwa kuleyo khozi asekho futhi angasiphinde sivele khona njengama Blue Nation. Sebengacobozisha nje becobozishe nje omama Africa behambe bezame ngoba vele sesiyabakhulula kade beboshiwe, siyabakhulula manje inkosi uMaskandi bakhululile. Kusho mina ngenxuso lendlamlenze phansi emntubantuba kaNkuma kaXoshwa ngithi wonke umuntu oqamba amanga ukuthi inkosi uMaskandi yashwa ngamakani udakile.